Siyanibingelela nonke balaleli nababukeli egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Makwandise kini ukumazi uNkulunkulu noJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona sifundise ivangeli lombuso wezulu. Lapho kuthethelelwa khona izono nokubhabhadiswa khona egameni likaJesu Kristu. Kulabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi, nalabo abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. No my cell phone number, no my WhatsApp number, la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Kulabo abalalele abafisa ukuthola izidumayelo ku-YouTube, nayi imininingwane ka-YouTube ethi izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kuzo zonke izindawo enihlanganyela kuzo nifakazelana ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, ukuthi uNkulunkulu uthumele indodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke ifundiswa nasuke ishunyayezwa ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sikhuleke kuBaba wethu usemazulwini ukuze izwi lakhe lifeze umsebenzi walo ezimpilweni zethu, lona elinamandla ukusihlanza, lisambulele, lisinike ukuqonda, lisindise egameni likaJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sikhuleke. Baba wethu osemazulwini, Ise wenkosi yethu uJesu Kristu, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe ezimpilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise enkingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bangcwele, sheshisani nithathe amabhayibheli enu namukele umfundisi uMhlengi Zondi ozobe esihola ngokwemfihlakalo yemibhalo. Umoya oNgcwele ikhazimulisa isibani sezwe, yena umelusi wezimvu uJesu Kristu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Sheshisani bangcwele nithathe amabhayibheli kuzo zonke izindawo, nawe olalele thatha iBhayibheli lakho uhlolisise imfihlakalo yombhalo ongcwele. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu elinamandla onke. Silokhu sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo egameni likaJesu Kristu. Alikho elinye igama esinikiwe esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama lenkosi uJesu elinamandla onke, yona esithwele ngegazi layo, yasihlanza ngegazi layo. Kungekona ukuqonda kwethu, kepha kungumusa. Lesikhathi ebesibekiwe sokuthi sisindiswe, hayi ngamandla ethu, hayi ngamandla omuntu, kepha ngomusa. Ngiyambonga uNkulunkulu othembakele,
yena yedwa ofanele ukubongwa nodumo ezintweni zonke, okunguye konke kuphelelisiwe kithi, umnini mandla wonke, Nkosi yokuphila. Alikho elinye ithemba enginalo ngaphandle kweNkosi uJesu. Ngibeka iphupho lami emfundweni, kepha ngithokoze. Ngibeke injabulo yami emalini, iyashabalala. Ngibeke ithemba lami kubantu bakuphendukele. Kepha iNkosi, kushabalala imali, kushabalala abangani, kushabalale konke ongaba nakho emhlabeni. iNkosi ime ongunaphakade, ithembeke, ingaguquki ezintweni zonke. Khona inhliziyo yami ngumkhohlisi seyingelile ukuba uNkulunkulu angeke aze angidlulise ezimweni engibhekene nazo. Kepha uNkulunkulu omuhle othembakele, yena akaguquki futhi akangishiyi. Kepha izimo uma sezifikile zenza kube sengathi uNkulunkulu wami akekho, zifuna ukuthi ngingabazi. Kepha uNkulunkulu athi nginawe, uma uzohlala kimi ngiza kukulonda. Ungiphe incwadi yamaHubo, sahluko 119 kusukela kuverse 37. Siphila emhlabeni lapho khona kuningi kuyenzeka esikujwayele, esikhule ngaphansi kwakho, okwenza sengazi ukuthi impilo esiphilayo iyona, kanti cha. Uma ungakomazi uNkulunkulu, ubone ngathi impilo oyiphilayo nempilo okhule ngaphansi kwayo noma isimo okhule ngaphansi kwaso isona, kanti cha. Yingokuba uNkulunkulu useflatheleke ngaphambili kusizukulwane besiphila kuze kube manje, kwaze kwangazi ukuthi indlela esiphila ngayo yokona nobubi nokukhohlakala iyona right. Kepha uNkulunkulu akaguquki. Ithina esichezukile endleleni sibizwa umuntu kaNkulunkulu. Uthini uDavide? Incwadi yamaHubo isahluko 119 verse 37. Phendula amehlo ami angaboni okuyize, ungiphilise endleleni yakho. Ligcwalise engcenkiwe yakho inkulumo yakho. Ithini into oyifundayo? Phendula amehlo ami angaboni okuyize, ungiphilise endleleni yakho. Igcwalise encikwini yakho inkulumo yakho. Awuphinde uyifunde futhi le. Igcwalise encikwini yakho inkulumo yakho. Phinde ungifundele futhi verse 37. Igcwalise verse 37. Phendula amehlo ami. Nayo indaba siqale la. uNkulunkulu ngicela njengoDavide ukuthi bese ngikwazi lokho bengikwazi, amehlo ami ajwayela ububi, namanje ngithi ngiyakholwa, kepha amehlo ami asejwayele ububi. Ngabe ikwi-internet, amaphephabhuku, ngabe ukuthi ujwayele, yabona lokade ujwayele ukulala noma esifazane, umuntu wesifazane umbuke indlela akhiwe ngayo, ubheke indlela yesakhiwo sakhe, bese ubona ukuthi muhle. Mase kufanele leyo nto ikhishwe kwena, sewumazi ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi ungambheki umuntu ngaphandle, ubone ubuhle bakhe ngaphandle, ngokuba ubuhle bangaphandle buyabuna. Uma sefika isikhathi sokuthi lo muntu abune, ngabe usathanda yena noma usathanda isidalwa esifihlakeleyo, umuntu ongabhubhi, ukuba phela lo engimona ngamehlo uyabhubha. Manje uma ngijwayele ukubona abantu besifazane benqunu ngendlela
indlela abagqoka ngayo beveza imizimba yabo. Uma esithi uNkulunkulu akuyona indlela leyo yokubuka umuntu wesifazane ngoba iletha inkanuko, ngeke usengijwayele le ndlela le. Nangu uNkulunkulu usengifundisile ngapho ukuthi akuyona indlela le. Mina sengifuna ukubalekela le ndlela le ukuze ngijwayele le ndlela efanele ukuthi uma ngibheka umuntu wesifazane ngingambheki ngaphandle. So amehlo ami asejwayele umkhuba omubi okubuka umuntu wesifazane ngaphandle ngokuba ubona ugcwele ubufebe ingokuba abantu abasethandani ngokumuntu osithekileyo bathi bethandana ngokuthi ubani wakhiwe kanjani. Abantu besifazane bazokutshela ukuthi bafuna amadoda amade, adakhi, ahandsome. But uthola ukuthi unawo lo muntu lezinto zishoyo kepha ingqondo ayikho. Uthola ukuthi wena uthanda i-structure kepha umhlaba nabukho. Le nto ezokwazi ukuthi kube khona le nto ethiwa ubudlelwane bukamoya. Hayi kwenyama. So thina sesisukela ubuhle bangaphandle. Uma uNkulunkulu esifundisa ukuthi umuntu akuyena umuntu wangempela lo wangaphandle ngokuyaphupha. Asike sithi uyamthola kusisi muhle ngaphandle. Uma ngase alimale ngaphandle noma khubazeke ngabe safana yini uthando? Uzibuze lolo qiniso bese ngoba lokho uziphendule futhi ngeqiniso. Ungazihambela ama kukancane uthola abantu bedlalana nabantu amthole ephila wadlalana naye sekhubazekile wapheleliswa kuyena. Wangazange kwamshiya ayofuna omunye umuntu ngenxa ukuthi ubone ngathi lo muntu asenamsebenzi. Osethanda umuntu ukuthi enhleni nasekubini ngamthanda. Kodwa usebenza kahle waphelela umsebenzi bayakushiya. Kanti unemoto awusena moto bayakushiya. So ubumuhle nama-hips bazalisa izingane abamashiya ama-hips bayakushiya. Kanti umuhle washaba istroke wahlala phansi wajikeleza umlomo bayakushiya. Ngabe uthando yini lolo? So mina-ke engaziyo ukuthi ngajwayela ukuthi mengibona umuntu wesifazane ngimbheke ngaphandle. Lokho kuyangilimaza ngoba angisafuni. Yabona ngethathi ngasafuni nalesikhathi-ke amehlo akhe selokefuna ukuthi njalo elokefuna ukuthi ajwayele lo nto le letha inkanuko ikubuyisele ekutheni ube isidalo esingaphendukile. Uthi uyakholwa kepha uzithole wenza izinto ekufanele ngabe usazenzi ngoba umuntu omdala afanele ngabe umkhululile. Ingakho le ncwadi ithi uNkulunkulu susa amehlo ami ebubini angaboni okuyize, angaboni izinto. Uyabona ithi encwadini njengoba ngifuna ukukhuluma ngale nto eyize kulezi ncwadi ezikhuluma ngalezi zinto lezi. Incwadi yaMshumayeli, incwadi yaMshumayeli sahluko 3 verse 1 ifike ingivulele kamnandi bese kuzoba incwadi yokuqala kaPetru sahluko 1 verse 3 iphinde ingivulele kamnandi ingivezela izinto eziyize eqala kule Testament ekudala kwincwadi yaMshumayeli ekuvezela ukuthi konke emhlabeni kuyize leze. konke kunesikhathi sakho, Konke kunesikhathi sakho. yonke indaba inomzuzu wayo, Yonke indaba inomzuzu ngaphansi kwezulu. kukhona isikhathi sokuzalwa, Khona isikhathi sokuzalwa. nesikhathi sokufa. So ngabe uzalwe umncane wafa umncane kepha khona isikhathi sokuzalwa nesokufa. Ngabe uzalwe umncane wakhula wamdala. Awukaze uzale umdala ufe umncane, uzalwa umncane ufe umdala. So obuyikho ebuhleni bakho uma somdala ngeke usafana. Isikhathi sokutshala nesikhathi sokusiphula okutshaliweyo. Uyibabe la uphinde unike futhi usahluko 2 verse 1 yakhona. So njengoba konke kunesikhathi nomzuzu ngaphansi kwelanga okokuzalwa okokufa. Bese uthini? Incwadi uMshumayeli isahluko sesibili ivesi lesibili
ngathi ngokuhleka kungukuhlanya. Ngine kuverse 1. Ngase ngithi mina enhlizweni yami, woza ngiza kukulinga ngentokozo. So ehlakanipheni kwakhe uSolomon uyafinyelela esikhathini sokuthi ahlole inhliziyo yakhe efuna ukuveza ukuthi kunezinto lemhlabeni esizijabulelayo, kunezinto esizifisayo, kunezinto esinazo. Kepha afinyelele esigabeni sokuthi abone ukuthi konke lokhu kuyize leze. Konke amehlo ami akufisayo angikugodlanga kuwo. Konke wakwenza konke wena usafuna ukwenza, wena ungakwenzi, wena usukwenzile ufuna ukuphuma kona. Indoda yakho ukuhlakanipha nokumesaba uNkulunkulu, kepha iBhayibheli iziveze lithi kukho konke lokhu uSolomoni esehambile wayibona yonke into, enezinceku, enabaculi, enomuzo omuhle, enondaba yonke. uSolomoni waze waphuza, wadakwa, wabona ukuthi ukuhlakanipha kudlula ubuwula njengoba nokhanya kudlula ubumnyama. Uthi kepha konke kuphelele endaweni eyodwa. Verse 12, nasi ngiphenduka ukuba ngibone ukuhlakanipha nokuhlanya nobuwula, ngokuba engenzani umuntu olandela inkosi ngaphandle kwalokho okwenziweyo ngaphambili na. Nasi ngibona yini umuntu angayenza ngaphezu kwalokho osekwenziweyo. Umuntu ophile konke emhlabeni, angikhulumi ngemali kuphela, ngikhuluma ngokuhlakanipha. Wathi ehlakanipheni kwakhe, cha, ngifuna ukuzwa kuyisilima ukuthi kuba njani. ngase ngibona ukuthi ukuhlakanipha kudlula ubuwula. Ukuhlakanipha kudlula ubuwula. Njengalokhu njengoba ukukhanya kudlula ubumnyama. Ohlakaniphileyo unamehlo ekhanda lakhe. Ngokuba abafele enze uyahlaziya ngaphambi kokuba enze into yomuntu ohlakaniphileyo, ukuba izinto ngamehlo engqondo. Kepha isiwula senza ngaphandle kokucabanga. Kepha isiwula sihamba ebumnyameni. Sihamba kuphi? Ebumnyameni. Ngokuba uthatha izinqumo ngaphandle kokucabanga. Uthatha izinqumo ngoba nangu ezwe abanye abantu ukuthi kufanele senze njengokuba sicabanga ukuthi uma senza kanjalo sizothola imali. Kepha ngacabanga umphumela ukuthi lo ohlakaniphileyo uyazi ukuthi uma ngenze ingcebo kanje ngizosala nensila, ngizosala nebhadi, ngizosala nesiqalekiso. So sibuyele ke ukuthi lapha esekwenze konke uthi nangokumphela ndaba. Lapho sekuzwakele konke. Incwadi uMshumayeli isahluko 12 verse 18. Yes. Nakho kuphela kwendaba. Nangokumphela ndaba. Lapho sekuzwakele konke. Lapho ke sekuzwakele konke. Mesabe uNkulunkulu. Okay. Sizobuya nje ngokuthi sizoyiqedela. Why kumele ngimesabe uNkulunkulu? Nginike incwadi manje yokuqala kaPetru. Sahluko 1 iverse lokugcina. Ifike ikuvezele lokhu efuna ukukutshela kona ukuba egcineni njengoba le ncwadi isivezela lento ukuthi konke lokhu ngifuna ukuvezela kulo ncwadi leyo, incwadi kaJohane sahluko yokuqala, incwadi yokuqala kaJohane. Nginike le yaPetru, ufunde le yaPetru bese emva lokho uyahambe kuleya lentuzana yaJohane sahluko, incwadi yokuqala kaJohane sahluko 2 kusukela kuverse 14. Incwadi yokuqala kaPetru. Yes. Isahluko sokuqala verse 24. Ngokuba yonke inyama injengotshani. Injani? Injengotshani. So ngithi-ke uNkulunkulu angangibeki ngoba iyona mpi njengomuntu wesilisa, mina njengomuntu wesilisa osamusha empi engibheke nayo ukuthi inyama yami isabheka enye inyama ikhohlwe yini ukuthi akuyona inyama enhle. Ungambona umuntu emuhle ngaphandle kepha ngaphakathi efile, ngaphakathi egula, ubulawa umzwangedwa, ubulawa isifo sokungabi nawo umoya oyingcwele.
Lapha mina ngibona ama-hips, mina ngibona izifaka, ngibona amehlo amahle. Ngibona uthotho lamazinyo. Ngikholwa ukuthi kunesikhathi sokuthi le nyama iphelele nobuhle ngokuzofika isikhathi sokuthi intwambe. Nobukhosi bayo bonke bunjengembali Nobukhosi bonke benyama bufana nembali emilayo ehlane. utshani buyabuna Utshani bunjani? buyabuna Ingakho-ke kuthiwa yonke inyama ifana nani? Injengotshani. nembali iyavuthuluka Nembali injani? iyavuthuluka. Nami-ke ngiyovuthuluka. Kepha uma ngihlulekile ukukhetha unkosikazi ongcwele, lisho iBhayibheli-ke, kungcono ukuthi uhlale endlini endlini nonkosikazi ehlele obondeni nokuthi uhlale endlini enkulu kepha nonkosikazi onolwazi. Ayikho ngomuntu wesifazane lento, but ngikhuluma ngami uqobo ukuthi indaba isekutheni-ke kubuhlungu ukubuka izinto ngenyama. Impi esibhekene nayo kwa-social media, odadewethu bahamba nqunu, TikTok, Facebook, ukuze bathole ama-followers, bathole abantu abazolayikha, bathole ama-views, kumele bagabise ngemizimba yabo. Ngaso sonke isikhathi abagqokile baveze izinqu njalo noma baveze ama-cleavage. So uyayibona lento le yokuthi usathane uyayisebenzisa yokuthi abantu babanjwe bayengwe ukujabulisa nokuphakamisa inyama ukuze bazibone bebahle. Abantu besifazane banamhlanje njengoba behamba benza ama-plastic surgery nama-lip drop nama-botox yonke lento abayenzayo. Ngoba yini? Bazitshela ukuthi bahle ngoba nako benalezi zinto ezidayiswayo emakethe. Ubuhle akubona lokho okudayiswayo ku-TV. Njengoba iBhayibheli ithi-ke inyama ifana notshani iyabuna. Ithi-ke lapha kwincwadi yokuqala kaJohane sahluko 2 verse 14. Bese uphinde uzungibuyele kahle. Yinilobela bantwanyana ngokuba niyamazi uyise. Siyamazi uNkulunkulu wethu. Yinilobela boyise ngokuba niyamazi yena. Nathi siyanilobela ngathi kubaba ngoba nani niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. yebo. Nginilobela zinsizwa ngokuba niyamazi ngokuba ninamandla. Izwi likaNkulunkulu lihlala kini. Yebo. Ninqobile umubi. Simnqobile umubi. Verse 15. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Singathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe. Uma umuntu ethanda izwe. Uthando lukayise alukho kuye. Ibambe lapho bese uhambe kule ncwadi leyana eMahubo sayihluko 119 verse 37. Ngifuna ukukushayela ukuthi uma iBhayibheli lingathandi izwe lesikulo, impi enqoba abafundisi, enqoba untanga yami nabantu abangaphansi bami, yiyona mpi lesibhekene nayo. Le yenkanuko yamehlo. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. besithini-ke la? Pendula amehlo ami. So uNkulunkulu engimcelayo ukuthi angifundise ini ukuphendula amehlo ami Angaboni okuyise. ngokuba njengoba lithi iBhayibheli konke lokho esikubonayo kuyize leze kuyadlula. Inkanuko yasemhlabeni njengoba ishokele kwincwadi yokuqala kaJohane sahluko 2 verse 15. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. ngoba yini? Ngokuba konke okusezweni inkanuko yamehlo. Inkanuko yini? Inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo. Buya ngale ncwadi leyana ngifuna ukuthi ikalkulele ngifuna izofika igwaze ngendlela efanele. 119 verse 37. Inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo. besithi la Pendula amehlo ami. yebo Angaboni okuyise. angaboni okuyize Ungiphilise endleleni bese yakho. ungiphilise endleleni yakho. Yigcwalise encekwini yakho inkulumo yakho. Inkulumo kaNkulunkulu emeyigcwaliswe encekweni yakhe. So incebo kaNkulunkulu ifuna ukuthi izwi likaNkulunkulu, hayi ukuthi le nto sikhulumela ukuthi sizwakale kahle, kepha njengoba ufundiswa wena fundiswa vile ukuthi wenceke kuphela. Uthi wena inceke kaNkulunkulu, yebo inceke. Bese lithi iBhayibheli ithi imibhalo mayelana nezwi
nokuphila ngalo. Inceka kaNkulunkulu ikhumbule. No, lithi izwi umuntu ngeke aphile ngesifo kuphela. Lapha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Ukuba lithi iBhayibheli liyakusiza ngani ukuthi uzuze izwe lonke ephulahlekelwe yini? Umphefumulo wakho. Ulahlekelwe ukuphila kwakho. Yini ongayikela ukuhlenga umphefumulo wakho? So, uma uNkulunkulu ekutshela ukuthi awukwazi ukuthi ubone abantu besifazane odlula nabo bo-5 uthi abathanda bonke cha. Noyedwa umthandayo. Ngoba umthando uzothanda lokuqala umenze unkosikazi wakho. Laba abanye ubengeke babe khona. Awunalo uthando, ugcwele inkanuko, lekuthiwa asigcwele inkanuko. Sibulawa inkanuko. Phendula amehlo ami angaboni okuyize. Yini ekumele ngintele uNkulunkulu mengihlangana nomuntu wesifazane omunye efonini noma umuntu wesifazane eshayana nomuntu efonini? Ngibalekela uMarajeza Bhengu ukuthi leyo nto leyo ngiyisuse bevela ngoba yini iyangingcolisa. Ngoba kuthiwa ukungcola noma amehlo ayiwindi nakho konke okungena enhliziyweni zabantu. Umuntu ungcoliswa yini? Into ayibonile. Umuntu ungcoliswa yini? Into ayizwile. Awungcoliswa into ayenzile. Ngizothi hayi nizothi ngiyanirobha. Banike uMathewu sasho 15. Awungcoliswa ukuthi wenzile. Awungcoliswa. uMathewu 5. uMathewu 15. Bathi ngiyawuthanda lo 5 leyo uthi kona ke nizwile kuthiwa ke ungaphindi. Ngizothi nizwile kuthiwa ungaphindi. Yapha ngithi kini lo osebheka umuntu wesifazane wamkhanuka inhliziyo yakhe usephingile naye. Besithi iBhayibheli awungcoliswa izinto ezingena emlomeni. Awungcoli ngokuthi sowenzile. Ungcola ngokuba ngaphakathi enhliziyweni yakho ucabanga into okubi. So into engicela uNkulunkulu nginike le ncwadi ositholile verse 18. Yebo kuphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni. Okuphuma emlomeni womuntu kuvela enhliziyweni. Lokho ke kuyamngcolisa umuntu. Kuzanjani? Kuyamngcolisa umuntu. Awungcoliswa usuvele ungcolile ngokungena emphithweni, ngokungena emshadweni weziphingi, ngokuba yisela usungcolile. Kepha ungcoleka uqala ngokuthi ucabange ukwenza leyo nto embi. Yona into engcolisile imidlinzo. Ngoba enhliziyweni kuvela izizinto ezimbi. Yona into engcolisa umuntu le imidlinzo evela enhliziyweni. Awungcoli. Ngizothi uma kuwukuthi umuntu wesilisa ngomphambili wakhe akangcoliswa ukuthi usegandile. Ungcoliswa umcabango omholele kuphi? So kahle uma ingcwele ngesikhathi umcabango ukwenza into embi akasekho kwena uyabhudluza ngoba wena ufuna ukwenza isebe. Ingakho ngithi uma ithi incwadi ke lapha kwincwadi yaMahubo 119 verse 7 le ncwadi iclean iqondile. Ithi Phendula amehlo ami. so uma kukhona into ezobonisa ebona incwadi ukuthi uJesu ke uma iso lakho likhubekisa likhiphe. Ngizothi uyiso lakho uma likhubekisa. Uma iso lakho lokunene likukhubekisa, likhiphe, ulilahle. Sikhuluma ngemidleza ngithi. So le ncwadi ayikhulumi ngehlo lakho langempela lelo nalo. Ukuba mase sithi likhiphe manje ngeke uzukhiphe. Asikho futhi isidingo sokukhipha. Kukhulunywa ngemidlinzo eminingi esinayo. La emhlabeni kuhamba ngakubili. Uyebo noma uqha, okuhle nokubi, umfana nentombazana. Akekho umfana okwazana umfana, umfana nomunye umfana cha. Ubuso obubili buhamba ngakubili. Ubuso obuhle buhamba ngakubili. So manje ke ngifuna ukugcizelela kulento ukuthi uma uNkulunkulu engikhuza, ngikhuzela ukuthi ngimazi yena nezwi lakhe ngibambelele kulona. Ukuba lento yokuthi ngithi ngiyakholwa kepha ngihluleke ukugcina imiyalo kaNkulunkulu ayingenzi ngibe ngcwele ukuthi ngizibize ngekholwa.
noma ngithi ngingcwele ngomlomo kepha ngihluleke ukwenza intando yakhe ngesenzo, leyo nto iyangigcolisa. Ngokuba uthi umbhalo kwincwadi yase-Efesu sahluko 5 verse 24, 25, 26 iveza lento yokuthi kumele thina sithande abafazi bethu thina sabafazi. Anginaye umfazi but ngikhulumela abesilisa abanabafazi. Madoda, thandani omndeni Thandani omndeni njengalokho noKristu elithandile ibandla bese kuthi ufaniswe noKristu othande ibandla lakhe, wazinikela ngenxa yakhe wayesezinikela ukuba asindise ibandla lakhe ngenxa yakhe, ukuba alingcwelise ukuze asindise alingcwelise alihlambulule ngesigezo so uma usebandleni likaKristu ufele wena wasindisa ngegazi lakhe akuhlambulule ngesigezo samanzi ngezwi akuhlambulule ngesigezo samanzi ngezwi ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo. So lisho iBhayibheli simele ukuba ngcwele ngokuba osibizileyo ungcwele. Ngencwadi yokuqala kaPetru sahluko 1 kusukela kuverse 14 isifike icacise lento le yokuthi thina kumele silwele ukungcwele. Ayikho into ongathi uyayikholwa uhluleko ukubabelela kulento le. Yebo akukho lula, ngeke ngize ngikhohlise, kepha bona simele ukuba ngcwele. Incwadi yokuqala kaPetru sahluko sokuqala verse 14 njengabantwana abalalelayo ingalalelayo uthume isitolo ubhala libe lobhanana, uyithume isitolo libe lo-orange ngoba isuke ingalaleli leyo ngane. Uthume ingane esitolo uyithume upineapple ibuye no-pineapple, but mayibuye ne-aphula kunenkinga lapho ayilaleli. So uNkulunkulu uthi nje tshela abantu ukuthi uJesu ukhona. Umsebenzi wami uthini? Ngitshela abantu ukuthi uJesu ukhona. Lento engishumayelayo yilo Jesu ukhona. Ukuze yambule lento le kufanele athi njengabantwana abalalelayo, umntwana olalelayo uJesu ufuna ukuthi ngivezele lento le. Isabulo lento le. Khona lento thina esiyenzayo isikhathi sizama ukuchaza kakhulu iBhayibheli abantu baze badideke ngoba izambulo ziningi. Kumnandi kwesinye isikhathi ukuthi ukhuluma amazwi kaJesu ngoba lisho iBhayibheli uJesu wayengazami lokho ephikisana nabantu. Wenzani uJesu? Uthi lona izindlebe makezwe glory to God. Ningalingisi izinkanuko zakuqala Singabe sisaphindisela indlela yethu yenkolo nenkambo yethu emuva siphinde sigcwalise inkanuko esekuqaleni ekungazini kwenu lapho khona besenze izinto ngokungazi. kodwa wanibizayo engcwele uthi ungcwele manibe ngcwele nathi-ke masibe njani ngcwele ekuhambeni konke ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Uthi uMoses kubantwana baka-Israyeli lento kwiTestamente elidala incwadi eLeviticus sahluko 19 verse 1 ethi uNkulunkulu Jehova wayesebiza uMose wathi yena akatshele lonke ibandla labantwana baka-Israyeli ukuthi mababe ngcwele ukuba yena ngcwele. So akekho ngcono nomunye, ngifuni leyo yokuthi ngizibone ngingcono. Mina umsebenzi wami umuntu oqhubekayo ngiyamkhulekela. Uma ngihluleka ukwenza lokho angakuboni umbuso kaNkulunkulu. Uma kwenzeka into embi kumina angithi ukuthula enhlizweni yami. Yebo kunzima ukuthuka, kunzima ukuzingela, kunzima ukwenziwa kabi, kepha kufanele ngiphimisele ngokubi. Uma uhluleka ukuthi usawuphimisela kuhle vala umlomo ukhuleke uNkulunkulu asize wena ngoba khona into ehlulayo thina. Sifuna ukuthi sizijustify noma sizilandulele ngathi ukuzilandulela kwethu kuzokwenza ukuthi sibe ngcwele phambi kwaNkulunkulu. Asingazikhohlisi. Lisho iBhayibheli nezindlebe makezwe. uJesu abafundi bakhe basebezekela eceleni bezombuza akwazi ukuchazela abanye abafundi bakhe. Wengahamba uNicodemus wasala kabuhlungu ngoba uNicodemus uJesu azange lokho efuna ukumchazela izinto eziningi. Kepha wamchazela ngokwemfihlakalo wemfihlakalo. Uthi izinto zemoya zihamba ngomoya njengoba uvunguza nje umoya uvunguza lo uthanda khona. Uthi kanjalo
nabakholwayo bahamba balandela umoya. Lingenacala nambimbi nanto enjalo. Ibandla likaNkulunkulu lifike lifica lingenacala, lingenasihle, lingenambimbi, lingenalutho. Kodwa libe ngcwele. Lifanele ukuba njani? Libe ngcwele lingenacala. Libe ngcwele lingenacala. Libambe lapho uJesu Kristu inkosi. Incwadi Ezekiel 2:28. Siyambonga uNkulunkulu ngothando lwakhe. Asize asifundise okoqedwe kufanelekile incwadi le yaMshumayeli ethi besabe uJehova ugcine imiyalo yakhe ukuba lokho kungokwabantu bonke. Ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa. uNkulunkulu uza kuyisa. Uyakuyisa yonke imisebenzi. Yonke imisebenzi uzohamba ayahlulele. Kanye nakho konke okufihliweyo. Nakho konke esikwenzayo sithi uNkulunkulu akasiboni uzokwahlulela. Noma kukuhle. Noma ngabe kuhle. Noma ngabe kubi. uNkulunkulu uyakwahlulela. Ingakho lithi iBhayibheli besabe uNkulunkulu ugcine imiyalo yakhe. Iwona mphela ndaba-ke lo. Singisho singakholwa sifake izivalo sicule kamnandi sibe nezikhundla sifake okhola sigqoka amajazi akunamsebenzi emuseni kaNkulunkulu. Indaba inokutheni kumele silazi izwi lakhe. Ngase ngithi enhlizweni yami uMshumayeli isahluko 2:17 ngase ngithi enhlizweni yami uNkulunkulu uyakwahlulela olungileyo nomubi ngokuba kukhona lapho isikhathi sezindaba zonke nemisebenzi yonke imisebenzi iyokubekwa phambi kwakhe asahlulele one by one akekho osala ngaphandle ngabe uyakholwa noma ngabe ukholwa okunye lokhu ngesisazokwambula ngamandla kaNkulunkulu sebekuzwa bonke bahlabeka ezinhliziyweni basebethi kuPetru nakubanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenze njani wayesithi uPetru kubona phendukani ibhapathiswe ilona lowo abhapathiswe egameni likaJesu Kristu kukho kuthethelela kwezono fanele ukwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana bethu sabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi abayala wathini zisindiseni kulesisizukulwane esiphambeneyo. Isikhathi-ke lesi manje sokuthi uthathe isinyathelo sokuthi ubalekele enkosini. Uma uze kuJesu, hlika ukuthi uJesu ufunani kuyena. Awulalele ukuthi uJesu ufunani kuwena. Uma ethi uJesu-ke lahlani izinkathazo zenu kuyena, kunenkathazo kumele uzilahle kuJesu. Lezi sezikhathazile enyameni. uNkulunkulu uza kukusindisa. Kuningi uNkulunkulu afuna sikhulume ngakho, kepha yena ngesikhathi esivumile uza kukwambula konke afuna sikwambule ngokuba uthi akhona kodwa okwenzakale kumnyameni ongekudalula. Nathi siyizoni esilwa usuku nosuku ukuba sithethelele. Angikho ngcono namuntu. Sikhuthaza abafowethu silwela ubungcwele. Anginakuzibonga, anginakuziphakamisa. Uyedwa kuphela odunyiswayo. Uyena kuphela engicahle kuye. Usathane ungifuna uthula. Lapho uJesu isivikelo sakho. Uyena kuphela ongumvikeli wakho. Ayikho into enhliziyo yami engayifisi. Ifisa izinto eziphambene nenkolo. Kepha uJesu ngikhala kuyena ukuthi asuse amehlo ami ezintweni eziyizeleze. Akhulume kimi ukuze kugcwaliseke izwi lakhe liphile kimi. uJesu Kristu inkosi. Siphinde sibonane ngokuzayo. Labo abafuna ukubhapathiswa baza kusithinta ngemininingwane ebonayo. Email address noma iphone number. Uyakusithinta ufuna ukubhapathiswa. uNkulunkulu uzakuyenza indlela sizofinyelela. Yilapho nalapho uNkulunkulu efuna sifinyelele khona. Ngene emanzini. Baliseke umbhalo. Babhajiswe egameni likaJesu Kristu. Njengokusho kwayo umbhalo. Siyambonga uNkulunkulu nangalesikhathi lithi igama lakhe maliphakanyiswe lidunyiswe njalo siphinde sibonana ngokuzayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sifale ngomkhuleko. Babe ngamanelisi lenkosi Jesu Kristu. Siyakubonga Nkosi yezulu nomhlaba ukuba izwi lakho Nkosi lisebenza emzimbeni wakho oyibandla ukuba silungiseke uNkulunkulu sifunyane silungile silindele Nkosi ukuya kwakho Nkosi Jesu mayenziwe intando yakho. Siyacela Nkosi omunye nomunye wethu enze isivumelwano nomzimba wakhe oyithempeli lakho uNkulunkulu namandla njengokube noJobe wenza isivumelwano namehlo akhe ukuthi akayi kubheka Nkosi owesifazane akayi Nkosi ukulinga uNkulunkulu namandla ngokuba aphambuke
one ngomzimba wakhe. Nathi Nkosi siyacela ukuhloma ngokukholwa okunjalo ukuba sinikele imizimba yethu ngokupheleleyo ibe yiphunga elimnandi njengokuba uKristu Jesu anikela naye umzimba wakhe ungenasici ungenambibi. Nathi uNkulunkulu siyacela ukuba siqiniswe ngezwi lakho elinamandla, sihlolisise Nkosi konke okuhluzulayo uNkulunkulu namandla nokucanulayo, siqobe ngezwi ngomondla kaMoya oNgcwele egameni elihle leNkosi Jesu Kristu. Mayenziwe intando yakho ezimpilweni zethu. Siyakudumisa, siyakubonga Baba, njengokuba usipha amandla ukuba umsebenzi wakho ungachithwa, ungaphazanyiswa nayisitha uSathane. Thatha udumo nenkazimulo kuNkulunkulu wethu egameni elihle leNkosi Jesu manje naphakade. Amen.